Igama lami nguMelusi kaSkhosane. Namhlanje nginesibonelo engifuna nani senze nami esizosisiza kakhulu ukuba siqonde i-algebra, siqonde futhi izinto ezimqoka ku-algebra. Namhlanje phambi kwethu laphayana esithombeni sethu esingaphambi kwethu siyabona ukuthi kubhaliwe laphayana sino Old Spice Man, but engifuna thina simbize ugwajo oluhlaza laphayana namabhokisi amathathu esandleni sesinxele, futhi siyabona futhi ukuthi ngale esandleni sokudla kunamabhokisi awu-8. Kusho ukuthi ugwajo ngasandleni sesinxele ulingana namabhokisi awu-8 esandleni sokudla. Manje ngifuna siqhathanise, silinganise isikeli ukuze sithole ukuthi ugwajo ukangakanani. Sosusa ibhokisi elilodwa, masilisusa ngale esandleni sokudla siyabona ukuthi isikali sethu asilingani, ugwajo uvela sinde abe nesisindo esikhulu. Nawo lokhu sizokwenza ngokwe-algebra ukuthi sithole kahle ukuthi ugwajo ulingana kangakanani na. Sizothi sibuyisele manje ukuze sibuyisele isikali sethu sikwazi ukuqhathanisa kahle. Sobuyisela ibhokisi leliya esilisusile, nako-ke futhi isikali sethu sesiyalingana kahle, ugwajo ukahle. Sizokwenza ngapha esandleni sesinxele sisusa ibhokisi elilodwa. Ukhumbule-ke algebra esikwenze esandleni sokudla sikwenza nasesandleni sesinxele. Sisusa elinye ibhokisi esandleni sokudla, sisuse futhi elilodwa ibhokisi esandleni sesinxele, sisuse elinye futhi ibhokisi esandleni sokudla. Isikali sethu sisame kahle, sisuse onke amabhokisi esandleni sesinxele, sisale ngamabhokisi amahlanu esandleni sokudla. Lokho-ke kusinika imiphumela yethu. Now asibuyeleni-ke emuva esikwenzile ngokwe-algebra ukuthi besinaleya ndoda u-Old Spice Man or noma ugwajo wethu, futhi sinamabhokisi amathathu alingana namabhokisi awu-8. Sathola ukuthi uma sisusa nga-3 esandleni sesinxele nasesandleni sokudla sisala sesizithola no-5 wamabhokisi ugwajo wethu shuthi ulingana namabhokisi amahlanu